I said before, njengoba ngishilo ngaphambili, they study you. bayakufunda, They get to understand you. bekuqonde. I will use myself as an example. Ngizosebenzisa mina njengesibonelo. Let's say a doctor is doing something bad behind my back, Ake sithi udokotela wenza into embi emva kwami, and he is very close to me usondelene nami. because I trust him. Ngenxa yokuthi ngiyamthemba, I don't always monitor his deeds. angibheki njalo ukuhamba kwakhe. So when the enemy Uma isitha wants to bring me down, sesifuna ukungiwisa, he will look around all the people that are close to me uzobheka abantu abasondelene nami, and find your unfaithfulness. bese ethola ukungathembeki kwakho, And he will say to himself, bese uzothi kuye, you are not faithful to this person, awuthembekile kulo muntu, meaning that I can use you. okusho ukuthi ngingakusebenzisa. By the time the enemy is planning that, Ngalesikhathi isitha sihlela lokho, you start appearing as my enemy. uqala uvele njengesitha sami. That when I get to know Ilapho ngizokwazi khona that you are not faithful to me. ukuthi awuthembekile kimi. Did you get that? Siyakuqonda lokho. My enemies will reveal any of you who is not faithful. Izitha zami zizoveza ilona loyo wena ongathembekile. There are things, a lot of them, that you can do behind my back, Ziningi izinto ongazenza emva kwami and I will not know about them. engeke ngize ngizazi. Because as I'm looking at you, so Ngoba njengoba ngibuka, I'm not looking at you as an enemy, angikubuki njengesitha, but behind my back, kodwa emva kwami are you upright? uqondile yini? Are there any things that you are doing behind my back? Zikhona yini izinto ozenzayo? My enemy Isitha sami will find out about those things. sizokwazi ngalezo zinto. By the time he starts planning to use you, Uma eseqala ehlela ukukusebenzisa, that's when I will know ilapho engizokwazi khona about your unfaithfulness. ngokungathembeki kwakho, Then we become enemies. bese siba izitha, Then I don't need you close to me, bese angidingi eduze kwami, because you are the door that allows my enemies to me. ngoba umnyango ovulela izitha zakho. Spiritual life is not for everyone. Impilo yomoya akusiyona eyawo wonke umuntu. We don't monitor all of you. Asimbheki nonke Monitoring in us finding out if you are faithful or not. ukubheka ukuthi nithembekile noma We nithembekile. expect you to be faithful, Sikulindele ukuthi nithembeke even if you are not close to us. noma ngabe awusondelene nathi. We trust and believe that you are faithful. Siyakholwa ukuthi uthembekile. I fear the enemy. Ngiyasaba isitha. Hence, I don't do